Sanibonani. Sanibonani. Ninjani? Sanibona sis. Ninjani? Nisukaphi? Angizwa. Sondela sis. Sanibona. Ninjani? Kanisukaphi? Kahlabisa. Ngiqhamuka ngala. Ngiqhamuka ngala. Beniyokhozini. Niyofuna bani? Kahlabisa lepha phezulu. Ayibo. Kwafika kwathiwa nokhozini. Ajikisile ama-security sinikeza inamba. Athi akusangena ungafonanga bathi. Aninike inamba yiphi? Inamba ethini? Asinikeze nayo inamba. Bathe kabayi inamba. Ithini inamba uyibiza sisi? Bathe yase-reception. Awusondele nama. Okay. Bathe uya-emaila la bese kube yase-reception. Yebo. Nike na phone. Banginikeze lo bhuti engike ngamfonela, lo bhuti wathi nakahlangene naleyo nto leyo. Manje le idinga i-airtime bengithena ama-minute. Nigibela nini nisweni ngahlabisa? Sisuke ekuseni ngo-7. Nibuyela nini emuva? Njengoba sihamba nje sengifuna ukuyokhipha i-R100 abangifakele yona ukuthathela imali yokugibela leyo workshop. Bengizoshiya umama la bese ngiyokhipha imali ye-workshop ukuthi sikhona ukuyogibela iteksi lapha e-YMCA. Uyikhipha yaphi imali? Bangifakele ephepha, sengikhiphe ephepha. Ufakela ubani? Fakele ubaba lomntwana uhambe. Sisi wami. Awumfundile. Yazi njengoba ngidlula la ngiyanibona niqhamba nogogo la umdonsa lapha ehamba kanzima yabo. Ya ngizoza la ngenze mhlawumbe asuke okhozini yabo. Nikhala ngani? Besikhala Nangisokhuzini. mangabe kungabakhona umuntu ongakhona sasize ngoba indlela Ngakhona. esihlala kuyo ayikho right. Yeah. Ngazama ukukhuluma nokhansela wayephethe ngo-2015 nango-2016 kwakukhansela umthengi. Sikwahlabisa ku-Ward 14. Yeah. Ngazama ukukhuluma nokhansela, ukhansela Hayi fok. Ngenani la emotweni gogo. Ukuze nginihambise erank. Okay. Awaza gogo. Abamba le plastic mfethu. Hey, kumakhaza kanje gogo. Ngena gogo. Ah, hlala khona la gogo uzongena ngalo sihlala nje gogo, hlala khona la. But pasapesa unyawo ke gogo. Yep. Ya South Africa. Izimo lezi. Yazi njengoba ngiyemhlanganweni kade bengifonele balinde mina bese ngilapha ngihlangana nalapha ya yabo ngihlangane nani lapha ya esinhliziyo yami yazi laba nje behamba ngenzeka ukuthi basuke okhozini yabo nizofuna bani okhozini noma ubani singamthola sizokhona ukusho isitori sidlule. enikhala ngakho Esikhala nifisa ukukhuluma nobani okhozini
noma ubani sizomthola bese sizothola uDudu Khoza inkinga ibhasi. Umama Dudu. Abekho abasakazi anti baleni eDrakensberg la besakazela khona. Noma Abekho. ubani esingamthola nje sakazayo. Noma ubani. Khona zinaso nesalukwazi ekhaya kumakhaza kunje toto sesikusami. Angithi bese sezibone ngabona abantu bamshuthile umuntu uDudu ayishile nje ebusweni. Bengenzela uma ukuthi bayamshutha. Bemshuthela ukuthini ugogo? Angazi. Ubhuti muphi lo wayeshile? Khona uBhuti wayishile ethi ushashisa intombi yakhe. And then kwase Athi ufuna ngithinta lokho phela ukuthi uma ulethe ugogo wena manje yabo. Bafethu. Malini ngakahlabisa? 230 umuntu ayedwa. 230. Okay. Nishoda ngamalini manje? Sishoda ngo-100 rand. 100 rand. Ugogo besedlile. Ubedle 5 Nini? ekuseni. Ekuseni ntombi endala. Gogo. Manje ngithatha imali gogo Nkosi yami yokugcina niyagibela nizokhozini. Usizi labantu abamnyama eSouth Africa. Cha. Kulungile nathi nje singabantu esingaziwa akasinagama thina. Kodwa nje ngiswele uma ngidlana lapha nje kungenzeka ukuthi nisokokhozi. Niba ngidlane lapha. Yabo. Ntombi endala. Udlani? Noma ikuphi ukudla. Noma ikuphi ukudla? Ehhe. Awumothi gogo noma ikuphi ukudla. Isho gogo ukuthi udlani. Izwe lingaka le kwahlabisa. Niyofika ngasikhathini manje? Ngoba phela ubuka manje 2 manje lapha 2. Sofika ngo-6. 6. Vele ikhumbi ngishiya ngasekhaya. Cha, ishiya nje kwenye indawo. Bese ukhipha 50 rand uqashe imoto usekhaya. Okay. Ngithe ngithoda ngo-100 rand. Ngicela ukukhokhela ke mina umuntu oyedwa kunini. Yebo. The malini? 230. 230. Yebo. Futhi ke u230 ubuzogibela ebenzogibela umunye umuntu ngawo ngani ngawo ukudla. Yebo. Mina ngizokhokhela oyedwa weni lapho yabo. Yebo. Umntwana udla nini? Umntana uzodla umdoko. Yini ayidlayo ngaphandle komdoko? Banana. Ngigibela amateksi nala amatekseni? Hala eYMCA. Ngibla noma la? La. Ngiphi renke le ngaphesheya? Le ngathana. Le? Yebo le. Hlabisa lapha? Yebo ngathana. Usho? Yebo ngapha. Not la. Hayi ngathana. Angathi yabona ke manje. Ala. Yabo. Kulungile ake. Sibheke lapho ukuthi bangakanani abantu abasasele lapha. Ngalo. Yeah. Sike sakhuluma nobaba uVF Hlabisa ngo2021. Ubani lo VS Hlabisa? uVF Hlabisa ube president yeIFP. Ubani? uVF Hlabisa. VF Hlabisa weIFP. VS. VF. Ay no ma. Ngazi umongameli wenkathi bathi babuhlabisa. Yebo uyena ubabuhlabisa uVF angithi igama lakhe uvele enkosini Hlabisa. Oh. Wangakini vela ngithi. Wangasekhaya umakhelana 20 rand kuyakho. 20 rand? Yebo. Nakhuluma naye. Sakhuluma naye ngokuthi sicela usizo Yebo. ngo2020 kuqala iCovid until 2022. Yebo. Azange azayihluphe ngisho ukusuka ekhaya kubo eze ekhaya wayelokho ethi nje ubhizi until namhlanje. Yebo. Nekhansela laliphethwe kuthiwa uMthembu ngo2015 nango2016 lokhu nalo lizosiza kwaze kwafika isikhathi sokuthi liphume laphuma kwangena ucele. Yeah. Manje sase sibona ukuthi kungcono sizozama eRedwing ngoba sihlulekile ngasekhaya. Yini enikhala ngani ifisa ukuthola indlu? Sifisa ukuthola indlu ngoba nezindlu zomxhaso akaze size siyithole ngesimanga sokuthi umuntu wayephethe izindlu ngaleso sikhathi wayesebenza ngokugebengu zaze eqe izindlu sangasithola asinayo nje iRDP. Sathatha indlu saphahleka indlu ngosimende kanje kwafika isikhathi yabola ke shuthi ngesikhathi ibola ibhidlika ngo2020 ngangifuna ubaba uVF ezoyibona
ngaleso sikhathi. Shuthu wayebhizi yebo. Emva kalokho akaba ngisabuya ukuze ekhaya uzosibona. Senike phela namzama futhi okugcina. Angikaze ngize ngiphinde ngimzame. Yini ngolahla ithemba. Ngavele ngagive up abathanda. Kodwa manje masuthuka nogogo sisi yabo. Inkinga phela bengithi ngizozama estation esikhulu mhlawumbe khona uzokuzwa. Nakhona anikwazi ukuvela nisuke nize nje ngqo nize ukuzini yabo. Bengingazi nami ukuthi akuvele nje kuvele uyizele nje. Yabo. Gogo. Yebo. Ntombi endala. Yebo. Nkosi yami ngathi ngalithola usizo. Hey ngajabula Nkosi yami. Yebo gogo. Ngithe ngizocela ukukhokhela oyedwa la kunina eTexini. Yebo. Nansi imali. Bese nithatha leyo ke shoda bese nithenga ukudla kuyona. Siyabonga. Wesisi, ubani usisi uboy lo? Boy. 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 Udlani wena? Mi. Yeah, tithatha leyo mbili. Mi. Uthenga idanoni ke lapho. Yes. Yes. Manje nina sothi ngobani? Incoming voice call from Hayi. +27 Singabangi lethina. Uzani senifaka eTexini lapho? Iyakhonakala le nto ukuthi ungasiza kumuntu ungamazi ukuthi ungakabani. Hayi. Sisa amanqele kwahlabisa. Hayi. Nina Hayi. Awusebenzise ikhamera la office. Uthe ubani igama sisi? Makhosa kaManqele. Siwakatazi sekuseni namhlanje. Okhozini. Ukuthi ithemba sinje okhozini. Bafe kwathiwa akusange ngempela kuthokuzini. Ngikhona abasakazi. Siyabonga ngokubheka abayeni bokhozi ithemba sinempela emsakazweni wokhozi ngoba ngisizakala abantu engithemba mhlawumbe ukuthi nabo libude uma ifika khona bokhozi mhlawumbe bakhona bokuthindekana nabalandeli bokhozi bakwazi ukumsiza khona kwathi bathatha lesi what 14 isikodi semishini yasena mhlawumbe ngithola usizo inamba yokucinga uma khona abanidingayo 0799 44 9747 phinde ma 0799 44 9747 0799 44 97
Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ingani sasitshela ukuthi ngiyabonga bani. Asitshela sabonga bani? Eyasho. Hayi. Ngisakhulaza ngiyaqala ngikumbona. Hayi, asikho mina ngihlangane nani ngidlule ngoba ngidokotela ngoba nje. Base ngiphatha la ukuthi ngizokuzwa. Akani ngoba no sabe noma lokho lokho ngisazi. Ngiyaqala lokho hayi namhlanje. Ngiyabuya ngapha. Ngoba la siyo. Ngiyabona. Ngoba yini?